Fit ngineyifuba fit ayibona lento capla we izwa lento shooting zohlula shooting zohlula shooting zohlula shooting zohlula angeke shooting zohlulwa lalilani ebusuku mangilele whatever I'm doing it's being controlled by my ancestors. Yonke into engifika ngizoyikhuluma la icontrolwa idlozi lakithi omkhuluma nikiniki. Angiyikhulumi into uma lingakavumi idlozi. Ifight ngiyicelile mina ngoba kunekhehle lifikile lathi selidiniwe akwenzeki ifight ibese ibuya ke le fight ngathi ayenzeke. Ungangicela ungichallenge wena uthi uyangichallenge because idlozi lakithi alikakhethi. Kunabantu elizobakhetha. Uma ngilele indoda engiyobhekana nayo indoda esebenza ngemoya nayo spiritually nayo le ndoda engiyobhekana nayo inamandla nayo ngamandla ngendlela yayo amandla wayo engikuprovile lokho ndlela thizeni ngase ngithi no ngcono siye ezandleni siye emandleni siqale sibambane sicheckane ngoba spiritually noma physically cha ngifuna ukuyokuzwa amandla ukuthi angakanani ngaphahla izolo ebusuku manje ngibuka kanje niyabonga imumbi nginobuthongo ngaphahla ngakhuleka ngathi inkosi ngimncane ngokweminyaka ngifana noDavide uDavide uthi mayiyobhekana nempi kunabantu abaningi abambukayo bathi Davide umuntu oyobhekana naye isikhondla khondla iskora umuntu oyobhekana naye unama records umuntu oyobhekana naye ubulala abantu abaningi kodwa uzokwazi into oyobhekana naye uGoliath. uDavide uthi anginandaba noma yini kodwa mina ngiyaya phambili. Izolo I went to my God ngaya kobama uNkulunkulu ngaya kwabami ogogo ngathi bogogo sengikushilo lokho enithe ngikusho kodwa uvalo luyangishaya ngizwa ngishaya uvalo kodwa ngizophahla ngizocela kunini ukuthi bogogo bochiya mtolo ake nihambe nami manje angisahlehli ngiyaphambili uma kumele ngife ngicela ukufa kodwa ngifela lamandla wami. Bathi ogogo lalela Khehlelezi uyakhumbula ukuthi awuzalwa nguKhehlelezi ngathi ngiyezwa mkhulu. Bathi lalela ke uyakhumbula uAbraham mayinyukela entabeni mkhulu ngathi ngilalele uAbraham wenzani ngathi mina uAbraham unyuka nendodana yakhe mayinyuka nendodana yakhe unyukela entabeni mayifika indodana yakhe iyambuza ukuthi baba siyowenzani laphana uthi kunomhlatshelo siyowenza sifuna izinkuni. Ithi indodana baba umhlatshelo ngiyawubona izinkuni ngiyayibona yonke into kodwa kunento eyodwa eshodayo kushoda umhlatshelo angiwazi ukuthi uphi. Izwi lakhuluma noAbraham malikhuluma noAbraham izwi lithi umhlatshelo uzoba yilo mntwana. Izwi likhulume noKhehlelezi lathi Khehlelezi hambolwa ulwe noSamson ngathi baba ngiyena umuntu wempi
mina ngiyena umuntu wempi, ngumuntu othandazayo, ngumuntu osiza abantu abangazi njengesixhwanguxhwangu. Angikaze ngaba isixhwanguxhwangu, angikaze ngalwa nabantu. Kodwa Nkosi, usungithuma kanjani mkhulu kulento ukuthi Nyolo wathi umkhulu sengithumile, for the fact that I trust the spirit, ama-powers enginawo ngiyawathemba, ngathi it is fine and it is well, I will do as I'm instructed. Ngathi ngizoya, but ngihlonipha imoya, ngathi ngizohlonipha ngizoya. That is why izolo I was required ukuthi ngiyohlaba iqhude empophomeni, bese ngiyangena empophomeni ekseni ngo3, ngoba impi engiyobhekana nayo ayilingani nami, inkulu ngendlela eyisimanga, kodwa kumele ngiyoyiface. There is a question engiyibuze lapha empophomeni, ngathi mkhulu, uma inkunzi ezimbili zizobhekana, enye nenye iyakhuluma enye, kodwa kunegama elikhulunywe ile ndoda, uthe akalwi makunganagazi, mayizolwa kube negazi ufuna angiqede. Ngathi ngiyesaba, ngizuvalo bomkhulu, lento eningithuma yona ngizokwazi yini ukuyenza? Wathi umkhulu kimi, sithe mzukulu hamba sesikuthumile. Ngathi mkhulu ngiyaya, kodwa kunabantu abangathandi ukuthi ngiye. Ngakhuleka emfuleni ekseni ngo5, ekseni ngo5. I didn't invite anyone, angicela ngamalungu ebandla, angicela, I was alone emfuleni, ngikhuleka, ngithandaza, ngiphahla ekseni ngo5. Kufika ugogo wasekhaya koma wami, wathi lalela mzukulu, lalela njengamanje, siyakubona uzoyenza lento futhi uzonqoba, kodwa stop. Omkhulu abafuna uyempini abasekhaya kobaba wakho, ababe nempi, ababengafuni ukuthi kuhlalwe phansi ukukhulunywe, kodwa sesifikile thina zalukazi, sizothi kuwe stop. Hima, ngathi bogogo ningimiselani ngoba mina ngisabi, mina Jimmy insimbi mina. Bathi no, lalela, lo muntu sesimhlolile kakhulu, simhlolile kakhulu, sajula. Masimhlola sathola ukuthi imimoya enisebenza ngayo ayifani, kodwa icishe ifane, kodwa ayifani. Dladla bayeke bahlohlane, but umuntu sengifuna ningaphazamisi, ngicela ubayeke laba abahlohlayo. Ngifuna mina ukuthi nizwe egcineni bese ngiyanitshela ukuthi fight ikhona noma ayikho. I know ukuthi abanye sebeconcludeile, uyasaba, lalelani nginitshele ukuze noma ngiye ringini kodwa ngibe nginitshelile. Wathi ugogo kimi, sihlola into eyiningi, sihambile saya endlini yakhe, safike khona endlini yakhe, safica igodlo ezimbili. Uma sicheka lezi igodlo, unesi1 esisichekile la khona. Ngifuna nimsharele le video, nimtheke manje. Angwazi umuzwa wakhe, angaze ngubone. Bathe kimi kunezigodlo ezimbili, ngiyazi uzongena ahliphiza kunandaba. Kunezigodlo ezimbili, esi1 angathi ibridge, side umgodi ushona phansi kumnyama, side siyogudla ngasephulu. Esi1 illa afika hlale khona nomuntu phansi. Basebethi kimi, lo muntu uyinkosi emoyeni yakhe, meaning he's a king emoyeni yakhe, hambisani asebenza ngayo. Uyinkosi futhi ngeke uzumphikise. Nawe mzukulu sikugcobile, uyinkosi kweyakho imoya. Ngathi mkhulu, mos lo muntu mayikhuluma uthi spiritually ukhuluma ngaso, uthi uyinkosi ngapha, uyinkosi uphethe ndawo zonke. Bathi kunezinto ongeke uzifunde useyingane. Iminyaka yakhe mingaki, eyakho mingaki? Ngathi mkhulu, mina August bengithena 35 years.
batheni una 43 uyakushiya ubhuti omdala kuwe. So kunezinto omele uyi-understand ukuthi kumele uhlale la ulalele uthule ubuke bese uyafunda. Ungathatha amakhehlo oqala afika khulume bese nawe uthathe phezulu. Kunekhehle elidiniwe lasekhaya kubo kababa. Ngikhuluma ngabantu bakaShezi Osikananda. Yibo laba bafike badinwa. Bathe mabedinwa batha kiwe enkundleni. Ngathi mina okay. Laba basekhaya komama bathi sikuvale umlomo wena 4 years. 4 years sathi thula. Hayi ukuthi siyekile leyo mpi, thula. Vala umlomo wakho sikuvale 4 years. That is why sakuthatha sakugcoba sakubeka ebandleni. Sathi faka ukhololo ngoba kunezingane oyikhulekela zisinde. Kunezingane ozoyikhulekela zisinde. Imagine uyi-archbishop, uyi-founder yebandla isithelo sika Jehova. Usuya phezulu yolwa. Bathini labantwana obathandazelayo? Imagine yolwa. Uthini uLilitha mayibona? Uthini Emihle? Bathini omakoti? Usulwa phezulu. Kunezinto okufanele ukuthi ungazili kodwa udedele thina sidlale indema yethu. Ngathi bomkhulu mina sengiready. Bathi mzukulu. Understand imoya. Lo muntu ngokwendlela ahamba ngayo. Ungathathi ngoshukela 4 years uvalile umlomo. Bekuyoba yini ukuthi uvale futhi? Maybe bekwenze ukuthi unyaka wakho lo okunqoba impi. Yes, fight was proposed by me. But at the end of the day, I respect my kids. I respect my wife. Ngihlonipha nabanye abantu ababuye eceleni kimi. Abathi, this is not for you. So, in this case, to those abathanda the instigation, abathanda impi, cha, angeke ibe khona impi. Noma ngahamba yena ayishaya isifuba bathi winile. It is well. It is well. Uyabona mawudiniwe ukhuluma noma yini. Ukhuluma noma yini mawudiniwe. But I'm here to say kubalandeli bami abaphinde futhi babe ama advisors wami. You've managed to advise me for 4 years. Ngizokhuluma nomakoti bami who managed to advise me for 4 years. Bethi thula. I owe them an apology. Ukuthi ngizoxolisa kubona. Ngithi I'm sorry for ukuthi nginganilaleli izinto engikhulumile ngikhulume noma kanjani. I am here to say, let those who are saying I'm a coward, that's fine. Let it be. Let it be. I'm a coward. But I'm here to fix my dignity. Ngizolungisa isithunzi sami ebandleni lesithelo sika Jehova lonke jikelele. Johannesburg, Mtuba, Swaziland, Zimbabwe, Botswana, Thekwini. Ngizolungisa isithunzi sami. Ma respect. Eyingane zami ezingibone ngenza ivideo ngikhuluma le nto engikhulumile. I withdraw my words. I withdraw my words. Kuzokwenzeka ngelinye ilanga ngisukume ebandleni ngishumayele. Ngithi uNkulunkulu uthe ungabuyiseli okubi ngokubi. Yini engizobe ngishumayela kubantu makukuthi mina ngibuye ngibonakale futhi
sengilwa kizothini. I don't mind ukuthi ngithukwa abantu abawu 2000 but abawu 7000, but that was a great decision. I'm trying to say to you guys, I was waiting for my ancestors to confirm, because I knew people have been emailing me, people have been WhatsApping me, but no, this is unlike you, Khehlelezi. Lo muntu ofuna ukuyoqondana naye wena useyingane 35 years, lo muntu una 43 years, beside ukuhlala kushaya. It is well, it's fine, niyeka kushaya, but ngelinye ilanga naye uNkulunkulu uyofika ngakuyena. Niyamkhumbula uSawuli wayebulala amakholo. Ngelinye ilanga uthi mayisuke kwelinye izwe ezweni laseDamaseko, uNkulunkulu uthi kuyena, Sawulo, ubahluphelana abantwana bami. Sizokhuluma nawe Sawulo, ubahluphelani abantwana bami. Lithi iBhayibheli kwafika unyazi lwezulu lwamshaya, lwathi kusukela namhlanje usewuyena uSawulo, usuwuPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. Ubahluphelana abantwana bami, from today uyoba uPawulo, uyoshumayela izwi lenkosi. So I'm saying, kubo kwagwala asikho isililo, emzini wekhawadi akukhalwa, but emzini weyiqhwaga kuyakhalwa. Number 3, I am here to say, guys, ngiwumuntu uSathani ngiyavuma ukuthi usebenzile kimi. I'm a father. Uma ngithi father, uma ngithi father weyingane ngubaba, not ubabayi, ngubaba pure 100%. Bezingena induku ngithuka ngenziwani tarnish bonke abantu ku TikTok, they've been creating content about Khehlelezi. But one thing about me, I decided to shut my mouth. But Khehlelezi now unecala elingweba edlozini lami. Unecala wena Khehlelezi ngathi mkhulu elani. What you disrespected baba womuzi. Umhloniphanga. Ngathwasa ngayalwa mangiphuma. Ngayalwa. Kwathiwa kimi akekho umuntu omnyathela alale khuleka noma alale khala inyembezi ngawe. La uhamba khona uyohlonipha abantu noma kuthiwa bekushaya kanjani, kodwa idlozi liyosukuma likulwele. Ungayithatheli izimpi wena. Kunento engayihloniphanga. Let me tell you the truth. Igubhu engithi mangizakha ngibuye ngikhuleke kube noNkulunkulu ngaphakathi uzona. Omunye umuntu angayi-understand athi uthini manje. Ngithi lalela, igubhu engithi mangihlanganisa bese ngibuya before ngizibhaka amafutha ngiyikhulekele. I pray for them. Ngithi inkosi ngeke isebenze mangayikhulekelanga. Ezinye zazo zicomplainile. Oyinyanga ongilalele manje ojulile uzongizwa. Deeply zikhalile, zakhala inyembezi zathi asikwazi nje. Asikwazi nje. I had to go izolo empophomeni ngayogeza, ngayihlambulula ngamagama aphuma emlonyeni wami. Wathi no. Asikwazi. 4 years we've been protecting you. If ever lo muntu bekufanele destroy, if ever lo muntu bekufanele lenze in, it was supposed to happen, but for the fact ukuthi besikhona akwenzekanga. So why yini le ekwenza ukuthi wena usukume ubaba womuzi ungamhloniphi? Ngoba egcineni akekho ongabona ukuthi uyakulwisa. But why ungathuli? Why ungaqhubeka ungathuli? Tell us, yini le ngaka ekwenza ukuthi udecide ukwenza ivideo? Because ukushayela useshaya abanye. Why ungathuli ubone ukuthi senzani? Because uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuza uphendula. Are you not preaching that? Engayiboni yeah.
Sengikhuluma ngomuntu onomoya, umuntu onedlozi. Idlozi linokuquestion izinto, likhiphe, idlozi likhiphe esigodlweni lithi sambe. Uye empophomeni uthi mawufika uhlale noma esizibeni uhlale. Lithi ngena ngaphakathi ukungene, ukhuleke uthi mawukhuleka bese kufika isikhathi la ukhuluma khona nedlozi noma ukhuluma noNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ukwenzelani lokho? Why are you doing this? Ukwenzelani? Right now abantu abanomqondo omncane abanganayo way forward, they will say you are a coward. It is fine. I'm a coward. But let me tell you, a real man will protect his family and think of the feelings of those who loves him more than him. I care about people ama emotions wabo abangithandayo than the enemies. Just imagine if ever bengivuma ukuthi kuyoliwa yimina ngiyolwa yoshaya amanqindi. Imagine the anger of the people abazohamba bayo attend bayobuka leyo nto. Ianger yabo abanayo ngizothi uking ngoba batheka emoyeni yakhe ahamba ngayo. Uyinkosi emoyeni yakhe, but ngokwangapha esigodlweni sami nami ngiyinkosi. Kwathiwa hlonipha izindlela futhi ungaclashani nazo. Uma bengihamba ngiyolwa naye bekuzoyenzakalani ngabantu abazobuka? That is the first question. Ngiyolwa ngifike stage ngene okokuqala ngiyoma phezulu lapha ngilinde yena. Uyangena naye uzolwa nami. Do you think ebezofika edlule kuba kuyihlele zami? Ebezofika lapho lithini izwi esilishumayelayo? How are we going to preach and sizobaphendula kanjani abantu? Sizobaphendula kanjani babuye bazojoina ibandla sibe thina sihlulwa into simple to accept whatever? Come, I tell you something. One day ngishumayela ngembongolo. Imbongolo beyaziwa ngento ngelinye ilanga imbongolo iyathathwa iphoswe emgodini bese kumenyezela yonke indawo kuthiwa lalelani nonke abantu abahlala la. Okungcolile konke uma ninakho udoti niwuthathe nolahla kulwa mgodi nolahlele kulwa mbongolo. UKhehlelezi ufike kwambiwa umgodi. Kuthe makumbiwa umgodi uKhehlelezi wathatha uKhehlelezi wafaka emgodini kwatshelwa abantu kwaze wanikwa igama kwathiwa usigujana. Nize konke okubi okwenzakalayo noma okubi enicabangayo egameni lobunyanga nihambe niyokuphosa kuyena. Ngitshela ukuthi 4 years mina ngumuntu ngifana nomuntu ophuma ejele. 4 years bakhohlwa into eyodwa ukuthi yonke lo dota abawuphosayo bafike bephosa iplastic lesinko baphosa amapampers konke imbongolo uthi lo muntu yayithinta ithamadlebe kanje ibisinyathela ngeenyawo. Bakhohlwa abantu ukuthi lo dota abawuphosa kumina ngiloko ngiyawunyathela ngemaphezulu kwawo. Ngenza njani? Ngiyanyonka. Ngenza njani? Ngiyanyonka. Udoti ezwe abantu bekungcwaba bekulahlela konke okubi bayakhohlwa ukuthi udoti uhamba ujoin inhlabathi unyuke. Ngelinye ilanga babona imbongolo isiphumile emgodini ihamba ngaphandle ngoba udoti kade beloko bewuthela usulingana nani? Usulingana neground. Let those people bury you. But bakhohlwa into eyodwa ukuthi zonke izinto abangayikhuluma zonke into abangazenzani but lowo doti lowo ngelinye ilanga uyonyuswa iwona. Believe me. Ngihlonipha ibandla, ngihlonipha abakhokheli, ngihlonipha omakoti bami, ngihlonipha izingane zami, ngiphinde okukhulu kakhulu ngihloniphe umfazi kanzama ukuthi sengikhuluma amagama njena uthini futhi ungibuka kanjani. Oh yobe kulwa mama engukhulumile ngiyazi ukuthi ngikhuluma amagama azothi maye ngibuka ethe ngaze ngamnyanya lo muntu. Xolisa kakhulu mama. I'm so sorry. I won't lose nothing.
but ngibuka isithunzi ngiyazi ukuthi mina umkhwenyana wakho ukhuluma izinto angeke azayi reverse amagama angeke azayi reverse anganankinga wa reversile aka reversanga ayikho into engakhulunywa ngoKhehlelezi. But one thing about me, I'm a humble man. I don't have to explain myself. Umuntu oseduze kwami bonke abajiyele uKhehlelezi iqiniso lithi bayazi ukuthi ngeke ngabasiza kuphi. No matter bangakutshela bathini ngoKhehlelezi bayazi ukuthi ngeCovid ngenzeni. iMK yalazi iqiniso likaKhehlelezi ukuthi uKhehlelezi uyithatha iMK wayibekaphi. Osoma business abancane bayazi ukuthi ngibathathe ngabasaphi. I am not here coming as a coward. Angizile la nje angathi ngiyigwala anginandaba. But ubaba ongikhulisile stepfather sami umoyo uthi kimi angikhulisanga mfana ukuthi udelela abantu abadala noma kuthiwa lo muntu ebekuthuke kanjani ukuthukile impela 4 years bese kuzwele emndenini but asikaze sikukhulise kanje ukuthi ucele umuntu ongubhuti wakho umcele esitikini ukhuluma amagama abhlungu ukuthi ulalwa abafana hayi mfana asikukhulisanga kanje. Ngithemba ukuthi umndeni wami la ukhona uyawubuka lo live because they've been waiting for this. Ngithemba ukuthi omakoti bami bayawubuka lo live. They've been waiting for this. I am so humbled. Kuze kwaphuma amagama emndenini bethi usuyaphuza yini ngoba sikwazi ungaphuza utshwala, sikwazi ungabhema insango, sikwazi ungenzani. Yini leyo ikhulumile? I am here to humble myself. Yaxolisa ngithathe ngilukuluku ngathatha ngenhliziyo. Anginandaba yena ukuthi kuyena kufike kanjani. I know uzothi ngwinile nabalandeli bakhe bazothi winile but mina for my fans abantu ababukayo njengamanje ngiphinde futhi abalandeli bami ababukayo akade bengiWhatsApp abanye besenda ama-email abanye befona worried about this. I humble myself and ngiyanilalela into enishoyo yaxolisa kakhulu. Ngiphinde futhi ngiyekubalandeli bakhe. Ngoba isikhathi esiningi half of abalandeli bakhe cha abalandeli bami abasuke kumina abane anger. Wena wabona abantu abasuke kwi-ANC bene anger bezojoin uMK. Labo bantu as an organizational party we must be very very careful ngabantu abasuke benjalo. Because they didn't come to join the organization for the sake of loving or the organization. They came to join for anger. Mfana nentombi ezoqoma kanti ubuthandana nomngane wayo lentombazane. Ayiqomanga ngoba ikuthanda, kodwa izokugcwalisela ukuthi nami ngizokhokhisa. Kunabantu abasuke la bebe abalandeli bami bahamba bayojoina bathi sizolandela indoda ngoba ishalo umuntu siyayithanda le ndoda. Listen, nginomphako wenu nani ngine present yenu. Ngizoxolisa nakunina zitha zami ngoba phela I regard you as my enemies. Ngizoxolisa kunina kakhulu and futhi ngizosho ngithi cha umakhanda oil qhubeka ninothenga konke bengikukhuluma mina bengikukhulunyiswa ukudina ngoba nami ngumuntu nginezithakazelo nginesibongo ngiyaxolisa kakhulu ngehlela ngezansi. Nawe futhi kade usuyiphethe imakhanda oil uthi cha isebenzi lento uKhehlelezi ushilo. If it means after this live I need to pray uyibambe kanje ngesandla sakho, I can do that. I'm so sorry. Beniqala futhi ngicabanga ukuthi benigcina ukungibona ngingalula hlobo ngikhuluma ngale ndlela. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngiyazehlisa.